Mbukela umuhle ngiyabingelela egameni lika Jesu. Ngisanibukela bakhona emakhaya, Swaziland, Mozambique, UK, America, South Africa wonke, Zimbabwe. Abangaziyo nahlala ngikhuluma nabo ka TikTok, ka YouTube. Ngithi sanibonani. Nina dlamini lokuthandazi, hlale efika lapha nalapha uyamazi. Mbukela khona ekhaya. Ngithi uNkulunkulu akubusisa khanyisela nangomkhuleko egameni lika Jesu uMngcwele. Nawumbule khona ekhaya Nkosi amakhosi, makabe nemandla abe nenhlanhla aphumelele konke akufisile kuhambe kahle noma kubuhlungu nokunzima Nkosi amakhosi aqine abe nemandla eziphakade. Amen. Mbule khona ekhaya. Ngiyathanda ukuthi into engiyenzako ngizayina nomkhuleko. Namhlanje ngesikhodlweni sami mbule khona ekhaya ngiphethe iwasho zahlukahlukene mbule khona ekhaya. uNkulunkulu usiza umuntu oyisizako impilo yakho ungayibukeleli iphushe mbukelo khona ekhaya. NgisePretiff ngihlala eMpumalanga, ngihlala ePlasithunya ngumthandazi. Ngiyakhuleka futhi njalo ngoLwesine. Ngikhona futhi engisonto lapha ebandleni lami mbukelo khona ekhaya. UNkulunkulu masikhanyisele esifise kakhulu impilo ephambili, impilo ngasehlule mbukelo khona ekhaya. Right. Ngiphethe ke mbukelo khona ekhaya intambo le emhlophe, intambo yenhlanhla mbukelo khona ekhaya. Ngiyakhuleka ngithandazele bese ngiyakhulumisa siyanikeza mbukelo khona ekhaya. Yenza imanga empilweni yakho. Ma-order mbukelo khona ngifaka Korea into ezifika kuwena la ukhona khona. Le ibhidani mbukelo khona ekhaya. Imene sonke simo ofika naso mbukelo khona ekhaya siyakhulumisa sithandazele sikunikeze mbukelo khona ekhaya. Ngiphethe ke novulindlela mbukelo khona ekhaya isiwasho sekugeza. Bathi bani uvulindlela. Siyakhanyisa sivule ini into zakho mbukelo khona ekhaya. Awu Nkosi wami walala wasala mbukelo khona ekhaya. Into engeke ngidedle ngimthandaza. La ngiphethe into yemali. Futhi yageza imali kuwe ngahlali, imali kuwe iphunyuka yiso mbukelo khona ekhaya. Siwu 500 mbukelo khona ekhaya lesi. 500 mbukelo khona ekhaya. Lo vundlela mbukelo khona ekhaya umaleni u200 mbukelo khona ekhaya. Iziwasho zivula ini into zakho mbukelo khona ekhaya. Alright. Lana ke ngiphethe ke yonke into nayazi awu Nkosami. Abaningi bakwazi lokhu simitwe enhlahla. Uyageza uthandeke ufaka imali phakathi nganga R1 mbukelo khona ekhaya. Mawuqeda umthenga esitolo imali leyo ungajiki noshintshi. Bili ngibakuthanda uba negazi ethandeka nakhona malini 200 mbukelo khona ekhaya. La mbukelo khona ekhaya ngiphethe ini ke futhi la phethe amanzi empopho. Amanzi akhulekele, amanzi abusisiko uyawaphuza ugeze ngawo futhi ngawo wahlanganisa nani niwasho zakho mbukelo khona ekhaya. Ufaka imali ekhaya kamalini R1 mbukelo khona ekhaya. Amanzi esilwane, amanzi emnumzane asebenza kakhulu mbukelo khona ekhaya. Kuningi akwenzako buza asebawathengile mbukelo khona ekhaya. La ngiphethe ini ugowa nesicitho. Phupha kabi amangcoliso, phupha udla, hamba izinto emzimbeni wakho uyafutha khona spoon ufutha ugeze. Na ufuna kulwa kakhulu khanyisa khandlela elibovu lithema ufutha ugeza la ugowane mbukelo khona ekhaya. Asebenza kakhulu esizana khipha isicitho amabhadi namasho. Uphupha kabi nephunga lelibi usala uclean mbukelo khona ekhaya. Ukhanyile ispoon kuphela mbukelo wami la ibhodlela mbukelo khona ekhaya. If umuntu okhonza ukugembula ethenza nemali usimashini alenza zakho uhambe uthi ngifuna imali mayilenzele imali mayingithanda leyo nebhodlela leli mbukelo khona ekhaya. La siphethe isigezo senhlanhla sekuthandeka nawashonela wakwaboshwa ufuna kubile esimeni sakho ube right, ukhumbule yonke into oyiphuphile ungayikhohlwa. Nasi isigezo sisusa onke amathunzi namabhadi nasimalini 200 mbukelo khona ekhaya. Ungasali mbukelo khona ekhaya. Ibhodlela mbukelo khona ekhaya leli ke lithi 1000 ibhodlela mbukelo khona ekhaya. Mathiwa kuyenzeka lidinga namanzi nawo asimalini 200 mbukelo khona ekhaya. Awusuka mntoda nawo uyembukelo khona ekhaya. Kuyefika lokusha kwakhiwe kwa lapha ekhaya bathi indoda ayihluleke ngiyo le. Khanjele unkosikazi, khanjele intombi yakho. Sokwazi ifuna ihlangana kahle. Uyafutha uyageza ukhasipuni uthi nginenkinga empilweni yami. Lezi mazihambi kahle, lami ziyaphunyuka. Indoda ayihluleke, ngiyakuthuma njengamanje. Hamba, guquzisa amadlozi asekhaya sikhawu mama lalele khona wavusa. Watshela ukuthi ngingila, ngibani ngakabani ngehlupheka ngiseyinkingeni. Yena ndule mbukelo khona ekhaya. Ingala lapho kungangenwa khona. Iyavula mbukelo khona ekhaya. Yonke into efihlile ilenda ibuyise kuwe. Mbukelo khona ekhaya nokulahlilwe zakukhumbula. Nayo induku nayo ithi ngiyona ithi 500 mbukelo khona ekhaya. Ithi 500 mbukelo khona ekhaya. Ngile ndule kamla ngubani indoda ayihluleke. Futhi nje izo zombili lezi ezifikile. Indoda ayihluleki navula indlela ibola. Ila 200 la 500 mbukelo khona ekhaya. Ungaphuthelwa into zaDokotela umthalazi ziyasizana kakhulu futhi ziyasebenza buza abaziko. Nawe futhi ungapheli imandla mbukelo khona ekhaya. Impilo nala intambo 200 mbukelo khona ekhaya. Nale intambo mbukelo khona ekhaya 200. Ukubusisa akhanyisela sadinga insebenzo kaDokotela umthalazi. uNkulunkulu
izinto ezisizakho amakhandlela ke abawaletha namhlanje nokunye bulo khona ekhaya lokwaziyo na kuyatholakala sikufayela Korea bakudelivele noma kanjani amaze fika kuwe ufike uyiphahlele bese uyakholelwa yonke into uhamba kahle bulo khona ekhaya uJesu abe nani bonke abakini wasekho babe nabakhanyisele gcina mbukelo khona ekhaya ezokuphila emhlabeni ungagive up impilo yimpilo mbukelo khona ekhaya ngumthanda dlamini epitective empumalanga nabi lena video uyayithanda kakhulu ama video ngithanda kakhulu ngicela subscribe bese uyacomment ngithandaze nginawe emkhuleko ngasonke isikhathi ngithandaze ngikhulekise nami ngiyidinga Achaza ukusiza kakhulu Swaziland ngiyangilahla South Africa ngiyangilahla enginako ngoba kunani UK ngiyangilahla ngicela nicomment subscribe futhi onke amazwe ngithi mina ngiwawo njengoba ngisaphila uNkulunkulu asangigcinile nginikhulekisa ngithandazele uNkulunkulu amandla egameni kaJesu yenza nje manje Nkosi amakhosi baphumele abantwana bakho Nkosi amakhosi baba namandla wangipha isithunywa ukuthi bani ngiyobasiza ngiyobakhanyisela ngiyobavikela into eningi bawubusiseka futhi bawuphumele egameni laJesu phakade amen ngibule khona ekhaya God bless you I love you enombolo ngaphansi ungafona ukhuluma noDokotela futhi uDokotela wakho uyahlola online umthandazo wakho I love you